Siyawamukela kwi-TV yakhe hamba phambili, iQuluba TV. Cela ukuthi wenze lokhu: subscribe, share, comment, like. Asihlangane khona. Kanti makubingelana lesikhathi ekubingelana yeni mathinta acabisa intombi zimqamela amehlo akhe, abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu. Umsakazi weGagasi FM waziwa ngoPenny Ntuli usathuswe indaba ekhishwe iSolezwe kanye neLanga laphana bethi-ke uqoshiwe emsakazweni noma kethi-ke ulaxaze umsakazo. Ukhumbula ukuthi ukulaxaza umuntu osuke esethole something, yena-ke uPenny uyamangala noma-ke uyakuqala lokhu akubona laphana kwiLanga nakwiSolezwe. Ubeke eseqinisekisa futhi ukuthi eningakuzwanga ngami akusikhona okuhamba, iy'ndaba zami nezoyithola kimi. UPenny Ntuli uthe uma echaza wathi: Wemasikana. Nakho ngibhale emaphephandabeni kuthiwa ngilishilo iGagasi, Jehova. Wozongibonisa. Kuthiwa ngilaxaza iGagasi. Awe ma. Uphuza ijuice yami. Cela ulethe. Lethe ijuice yami. Yay! Let me just play the Thini indaba? Ngishiye iGagasi. No comments. Kusho bathi la. Kusho iLanga neSolezwe. Awunafoni wena. Hlala phansi ubolekiwe. Eh? Bathi la. Phone. Okay. Cha, kusho wena nje ukuthi bathi yebo. Ngiyahamba. Uyaphi? Angazi. Kodwa kuthiwa ngiyahamba impela. Lento kuthiwa ama-rumors ngesiNgisi. Hayi, wozongifundisa mnganami la, awuhlale phansi. Ama-rumors. Wena. Umuntu Okay, awumboleka ifoni. Umuntu ubokuthinta ukudla bese niyambiza. Juice. Khohlwa mfana, khohlwa, uphuza amanzi. Buka. Bathi lana. Ulaxaze. Bathi Kamele ibuhlungu kanje. Yazini ukulaxaza ukuthi. Wena uyaphika wena. Mawujuja. Kuthiwa ngiyamthumele. Ngibona. Chin body. Kwadini. Izinja. Zinja. Shuthi angibuyisele lo mqamelo emsebenzini. Solala mawe. Mana unje nge-weekend. Hayi, ngizwa ngaba asilinde sibone ngimi nge-weekend. Fanele uqhamusa uthi shaya lenkukhu esuthi suthi suthe. Eh? Fanele uqhamusa usucula izaga lapho. Uthi shaya lenkukhu esuthi suthi suthe besigibela phezu kwethu. Shaya lenkukhu. Hawu, kanjani manje? Ah. Imina lo nkukhu. Forget about it. Imina lo nkukhu. Mana ngapha into ekhona noma ama-rumors i-fake account yeSolezwe. Hayi, nami ngizwa ngabo, hayi. Bengingakazi. Yabo bafo athina ama-comment abantu abakholwa kuwo. Ayothi shayi woman on top ibele libheke lokubuzile. Uba lo uqamba banga kodwa ngazi phela uqamba banga inhliziyo yakho yazi. Inhliziyo. Ngithela into wejuice yakhe. Hawu, Uyaminya unjalo. Uzochama wena. Ambulala. Awuboni Inhlobo futhi lezo minya utshwala babantu kwamakhula box. Yeah, ngiyela. thi untombi uyahamba kwiGagasi wena. Remember, Persian. Hawu, hambe phesheya mfana. Mana nje basifunda ama-comment lapha. So mhlawumbe Uba ubuzile. Hayi mnganami. Mina iy'ndaba zami mnganami uzozizwa ka. Mina ngakasho lutho mina. Ayi. Mina ngithusi. Bengithi fake account mina. Ungakhona ukuthi ipage labo ngempela langempela. Why am I getting beaten up? Asazi ayithi ndada. Ngiyazi ngisho. Hey! Charles Thunto besaphesheya. Ikhona radio station uyaziyo phesheya.